Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele isikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Ndlalifa izulu kuyintokozo enkulu ukuthi ngiphinde ngihlangane nawe kule ngosi ngila ku-Studio 3. Ngiyacela ukuthi-ke ngidlulise lokhu okwesikhashana ngaphambi siqhubekele ezwini lenkosi. Ngicelile izolo ukuthi ababhukhayo bangabhukhi izinto ezimbili ngesikhathi esisodwa, bangaceli izinto ezimbili ngesikhathi esisodwa ngoba ngiyabona ukuthi kuyajwayeleka. Umuntu acele lokhu ngesikhathi esisodwa agcine ethola okukodwa ngoba manje angikwazi ukukhumbula konke kuwumsebenzi. Ngiyafisa ukuyichaza le ndaba ukuthi ukufaka umuntu omusha kusimple, kodwa umuntu oshintsha inamba afake enye kunzima, kuwumsebenzi omkhulu. Mhlawumbe wena ubona ngathi kulula, kufuna ngivele ngiyithathe le namba ngivele ngicishe le ngibhale le, akuhambi kanjalo. Le namba yakho oyilahlayo oyishintshayo kwesinye isikhathi inezinto zakhe ezisemqoka nengxoxo yethu kusasa ozoyifuna wena futhi. So kufanele le namba yakho entsha ngiqale ngiye kwendala ngiyoyivula, ngiye kuma-contacts ngiyothi old number kasibanibani, bese ngifaka entsha ibe u-new number kasibanibani ukuze izinto zakho ze-old number zingalahleki. Bese-ke emva kwalokho kufanele-ke ngiyifake kuma-contacts i-new number sengoze ngiyibone-ke ngakusasa ukuthi singenile yini inayeni u-YouTube. Mayinayo u-YouTube sekufanele-ke ngikhiphe le kwi-group efanayo, ngiyibheke ukuthi u-old number njengamanje ku-group number 4 kufuna ngimremove ku-group number 4 ngizofaka entsha ku-group number 4 ukuze phela replace le phumayo. Kuwumsebenzi umuntu avele ashintshe inamba. Ngiyanazisa nje ukuthi nikwazi ngoba endleleni kusho ngayo sengisebenzisa le namba ngicela ushintshe le namba. Kodwa kube niyazi umsebenzi eninginikeza wona mkhulu kangakanani. Kodwa-ke ngizowenza, angicomplain, kodwa ngiyakwazisa nje ukuthi uma kune-delay ungacabangi ukuthi uvele ushintshe inamba nje uyicishe enye ufake enye. Kufuneka leya namba ngiyinike igama lokuthi endala bese ngikwazi ukukunika ngoba nihamba nibuyele kuyo futhi leya namba isixaka lena entsha. Kuyenzeka ngikhuluma into ezenzakalayo, isimxakile sengicela leya namba yami endala. Bazalwane, ngiyafisa ukuthi ningicabangele nami ungayishintshi inamba ungenaso isizathu esemqoka. Aningitsheli izathu kulungile futhi azingithinti mhlawumbe, kodwa ngiyacela nikwazi ukuthi ukushintsha inamba ufaka enye kungcono ukufaka umuntu omusha kunokushintsha inamba. Ngiyakwazisa nje kungcono kabi ukufaka umuntu omusha. Kufana nomuntu owayephumile mayesebuyela, siyajabula impela kuhle uyabuyela, kodwa kuwumsebenzi ukubuyisela umuntu, kungcono ukufaka umuntu omusha. Ngithi anginivulele nje lelo page khona nizolazi. Bese ngizobhekana nalo moya osukhona wokuthanda ukubhukhelana. Anginqabi ngibhukhele omunye umuntu, kodwa kubantu ababhukhelwe bayakhohlwa abaze bangangifonela. Umuntu nje obhukhelwe ngisuke ngathi usalahleka lesi space. Very few abafonayo bebhukhelwe. Okugcina ngicela ukukhuza umoya wama-emojis. Umoya wama-emojis usumningi, abantu sebeyayifakela nje ama-emojis. Izandla ezithandazayo, umoya wamademoni loyo. Akakaze asho uJesu ukuthi masithandaza sohlanganisa izandla. So kungene phansi kwama-emojis ngoba kukhohliswa abazalwane. Opopayi laba enibafakayo umoya wamademoni.
ngiyacela ke siyeke ukufaka lezi zinto. Kuzohamba kuhambe kufike la. Okwamanje umuntu mayefaka ama-emojis kwaze kwaba kathathu engaxolisi, ngiyamremove egroupini. Umuntu uzofaka ama-emojis kwaze kwaba kathathu, ngimtshele engaxolisi, ngiyamremove egroupini. Kodwa kuzofika la uma umuntu eke wafaka i-emoji aphume. Wayifaka nje uyaphuma no notice. Lokho kuzosiza ngokuthi uma esecela ukubuya ngoba ubonile ukuthi uphume kalula kanjani, ngeke aphinde wafaka ama-emojis. Uyiqaphela iminwe yakhe ngoba ama-emojis afakwa umuntu. Ngokunganaki iminwe yakhe ishelele uthinta i-emoji bese iyangena. So-ke mhlawumbe kuzosenza siqaphele, asikakafiki lapho. Kodwa kuyeza la uzothi uma ufake i-emoji ubone usuphumile ekhaya lezwi, wokwazi ukuthi ukhishwe ukuthi ufake i-emoji. Ngiyokufakela futhi i-emoji oyifakile. Bese bakhona abadikilayo-ke, onele umbonise ukuthi ufake i-emoji, usevela exit group aphume. Okwakhe-ke lo onomoya wokudikila, hhayi okwakhe lo uyobhekana nenkosi yakhe ngosuku lokugcina. Ngoba sikho emidlalweni la, hhayi azidlali la. Sisemsebenzini noNkulunkulu la. Kwakhiwa ibandla elizohlwithwa inkosi uJesu mayifika. So uma wena ungeze ufuna ukukhuzwa kuma-emojis, uvela ungafuni ukukhuzwa, hayi uzoba senkingeni. Yazi ukuthi khona izinto ey'ncane esingazinaki, umuntu azozishela esihogweni. Yazi uzoshela into ewubala, into nje ewubala, ushe, ungqongqe, ney'febe ney'phingi. Wenza into oyithatha ngokuthi incane. Yazi uma wenza iphutha xolisa, ngoba uma ungaxolisi isono esimile. Uma wenze nje iphutha xolisa. Nawo lo moya usuyanda, abantu ukuthi babhede iy'namba, okungeyona inhloso bayibhede. Uma sengikukhombisile ukuthi inamba yakhe ibhedile, uvele ulethe inamba, usungasho ukuthi ngiyaxolisa. Futhi ufanele wazi awuxolisi kumina. Awuxolisi kumina, anginalo phela izulu, anginaso isihogo. Kodwa uNkulunkulu uyabona ukuthi usuvele uyayibuyisa nje, awusasho ukuthi ucela uxolo. Yazi sizosha esihogweni, sishele lezi zinto ey'ncane. Awufunde ukuxolisa, ufunde nje ukuxolisa uma wenza iphutha. Nami uma ngenza iphutha ngiyaxolisa. Yazi ukuthi ngiyaxolisa, akusuki lutho futhi ukuthi ngixolise. Ayikho into esuka emzimbeni wami. Akusho ukuthi angisewena u-admin wekhaya lezwi uma sengixolisile. Ngiwuyena u-admin wekhaya lezwi. Yayibona leyo nto. So-ke xolisa ngoba uzofika ezulwini kuthiwe wanika uNsibanda inamba wrong, wakutshela, waqhamusa umnikeza entsha, awangasho ukuthi uyaxolisa. Hayi ake ngithule. Ngivula isango lezulu, ngivula umnyango wezulu. Abanye bazothi ngiyawuvala, cha nguvale. Ngikutshela izinto ozozishela esihogweni. Xolisa nje. Mina ngisuke sengikuxolele ngoba ngikubambele igqubu, ngifuna ukuya ezulwini. Ngivele ngithi Nkosi ngithethelele akakwazi akakwenzayo, yidlulele. Kodwa sengiyabuka ukuthi ake ngibathinte la bantu. Awuxolise phela. Kodwa mhlawumbe bazokuthatha bacabanga ukuthi ngiyaphakama uma ngithi akaxolisa. Angazi fanele ngenze njani. Ngoba uma ngithule uzoya esihogweni wena. Hayi omunye umuntu. Hayi omunye umuntu. Funda ukuxolisa uma kwenzeka ibi. Kanti yini iphutha? Ngoba sikhuluma ngephutha, sikhuluma ngesono. Into eyenzeke ngephutha. Ixolise ngoba iphupha phela ngabaleki igama elithi iphutha. Ngiyabonga. Asiqhubeke nenkonzo. Ngiyanithanda yeze emakhaya. Ngiyanithanda, ngifuna nezulwini. So nezinto ey'ncane ongazinaki. Funda ukuxolisa mntwana kaNkulunkulu. Njengoba ngisho izinto ziba umoya, uqalile lo moya wokungaxolisi uyanda manje. Ubuse sengithi ake ngiwukhuze. Ungacabangi-ke wena ngikukhuza ngoba ngishumayela ngawe. Angishumayeli ngawe. Kodwa kufanele sifunde ngamaphutha awenziwa abantu. Angithi kusho nini? Nithi ubufakazi buyanisiza. Nizwe umuntu efakaza bese uyalungisa nawe. Nami-ke ngamaphutha. So sidine siyi-perfect as a group. Ngamaphutha awenzeka egroupini. Ngizowathatha ngizowabeka la.
ukuze abantu bangawenzi, kakhulu mase ngibona ukuthi sekuwukhondolo sekuyajwayeleka. Ngakho-ke ngiyacela ungangizwa kabi uthi ngishumayela ngawe. Cha, ngithinta amaphutha awenzekile ukuthi angabe saqhubeka enzeke. Ngiyacela ungixolele mosulimele, bayalimala abazalwane, ngiyaxolisa. Asiqhubeke nenkonzo yethu. Sisakhuluma ngaye-ke umphiko uKristu olwa nophazamisa ubunye kuKristu. Ongenamthetho loyo. Songenamthetho akanayo indawo la emhlabeni okwamanje. Akakazumbulwa engakagudluzwa lovimbile. Ubani ovimbile? Kungaba ibandla, kungaba ohulumeni, kungaba umoya ongcwele. Lithini izwi? Ubani ovimbile? Sesakhuluma-ke ngohulumeni, sakhuluma ngomoya ongcwele. Sikhuluma njengamanje ngani? Ngebandla. Sithinta nje amavesi amaningana ngebandla ukuze sili-understand ukuthi kahle kahle ibandla kanti yini? Yini kanti ibandla? Hayi, ngicela ukuguqa ngikhuleke siqale inkonzo yethu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyakhuleka Nkosi, siyabona. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu, siyacela ukuthi usisize ube phakathi kwethu ngegama likaJesu Kristu ophilayo, ngegama likaJesu Kristu obusayo. Sinikele ukuphila kwethu kuwe, ukuba wena Nkosi usiphathe, kuba wena Nkosi usigade, kuba wena Nkosi useluse, kube wena Nkosi usifinyelelise ekulazini iqiniso. Iba kanye nathi-ke kule nkonzo ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele, siyabonga. Siyambonga kakhulu. Ngiyacela-ke sifundizwe lenkosi lumgogodla ngokaJohn chapter 17 uverse 20 no-21. Jesu ezikhulekela yena, khulekela abafundi bakhe, azakhulekele nathi abakholwayo. Uthi-ke kuverse 20, angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, kuba bonke babe munye, njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga kuNkulunkulu. Silaphaya-ke kuPetro la sikhona. Uxolo njalo sikwabase-Efesu chapter 6. Silaphaya kuverse 18 sizongena ku-19. Mhlawumbe-ke ngiqale kuverse 12. Ukuba sibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobumnyama nabawomoya bobubi emkhathini. Verse number 13. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalazwa ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime. Ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakile isivikelo sesifuba sokulunga, izinyawo zigqokisiwe ukulungela ukushumayela ivangeli lokuthula. Kukho konke nithatha isihlangu sokukholwa enakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisho levuthayo yomubi. Namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Verse number 18. Ngokukhuleka konke nokunxusa, nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya, kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Verse number 19. Ninginxusele nami, kuba ngiphiwe izwi, xa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Nansi indaba elindeleke kuthina befundisi. Masivula imilomo yethu akuphuma inkemba eyizwi likaNkulunkulu. Nothing more and nothing less. Mawuvula nje umlomo wakho mfundisi wami akuphuma inkemba. Akubaleka amadimoni, awasha amadimoni. Asikhulume inganekwane, asikhulume indaba zolibo lokuzalana, asikhuluma ama-jokes sintele
kodwa kuphuma inkemba, sinikeziwe lenkemba. Ithabathe lisho njalo izwi kuverse 17, namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. So musuyigodla inkemba yakho. Ngihlale ngimcaphuna, ngimkhotha Jeremiah 48 verse 10. Qale kusiwa umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Sinikiwe lenkemba. Musukuyigodla. Mawuvula umlomo kuphuma inkemba. Mawuvula umlomo kuphuma izwi likaNkulunkulu. Hayi kuphuma inhlamba, hayi kuphuma ulaka, hayi kuphuma ukuthukuthela, hayi kuphuma amagama aziswana. Cha. Mntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokho. Mntwana kaNkulunkulu akathuki. Mntwana kaNkulunkulu akadikili. Mntwana kaNkulunkulu akahlebi. Mntwana kaNkulunkulu akanyevuzi. Mntwana kaNkulunkulu ukhipha izwi ngomlomo wakhe. Lize lithi lapha kwabase-Efesu ngicabanga ukuthi Efesu 4 verse 31, konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi. Maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela nguKristu. Makungaphumi emlonyeni wenu nalenyizwe elibolileyo, kodwa kube ngelilungela ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Lingaphumi izwi elibolile emlonyeni wakho. Unikwe inkemba bese kuphuma izwi elibolile, ihlazo lelo, into ebuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngoba usazophendula phambi kaNkulunkulu ngalento oyikhulumayo. Usazophendula. Asidikile thina bantwana bakaNkulunkulu. Into oyikhulumayo mayibe uyebo, makuyebo, ibe uqhake makuqhabo. Asifungi nangani, ngoba siyazi sikhuluma iqiniso. uNkulunkulu kwangathi angasisiza. Uthi uverse 19, ninxusele nami ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Ifuna ukushunyelwa ngesibindi, singayishumayeli ngesisu. Khuluma iqiniso, bahamba abafuna ukuhamba. Usukhohliwe ngoba seThesalonika besibili chapter 3 verse 2 othi, ngokuba ukholwa akusikhona kwabantu bonke. So mesufuyisa abakholwe bonke, yikho bezokuxaka nje, sekunombango, kunomsindo, kungalawuleki ebandleni. Yibo laba bantu ongafuni ubaxosha ngezwi. Hayi ukuthi mawushumayela uzobe ushumayela ngomuntu othize umqondile. Shumayela izwi kuyisikhathi noma ngesona. Laba ababatshwa izindlebe zabo befulathela iqiniso bazophuma. Ngoba mongalishumaya izwi abazuphuma, kodwa bebe bengayizulwini bese bephazamisa abayizulwini. Kusuba nebandla elinengxoko, ibandla elixokozelayo, ibandla elingazwani, ibandla elihlebanayo. Khuluma iqiniso baphuma abahlebayo uma bengafuni ukuphenduka. Mele iqiniso baphuma banomoya ongalungile nokungcola. Ngoba ungcolisa ibandla likaNkulunkulu ngokungalikhulumi kwakhe iqiniso. Yikho-ke lithi uqale kusiya umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Mayigodla inkemba yakho, idedele, iwenze umsebenzi, ibukhali ngaphezu kwenkemba eyisikanhlangothi zombili. Uthi uma uyifaka nje, uyifaka sagwazi, ibisika la idlula khona ngapha nangapha, ibivula inxeba elikhulu. That is the word of God, izwi likaNkulunkulu lelo. Ngiyathandaza, ngiyacela wathi uNkulunkulu angasisiza sisekhaya lezwi, asisize sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Yazi asisize ngempela, siqonde ukuthi sikuphi masila, siqonde ukuthi senzelwe inhlanhla. Usemnyango wezulu mawula, wenzelwe inhlanhla, uNkulunkulu uyakuthanda. Ninxuseleke bazalwane nami ukuba ngiphiwe izwi xa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Verse number 20, engiyisithunywa ngalo esiboshiwe ngamaketanga ukuze ngikhulume ngesibindi ngalo njengokuba kufanele ukuba ngikhulume. Esiboshiwe ngamaketanga
isithunywa esiboshiwe. Wayesho amaketanga angempela kuPaul ngoba ehlezi ejele eboshiwe. Mina ngifuna ukukutshela ukuthi nami ngiboshiwe. Ngiboshwe amagama ukuthi angishumayele izwi kuyisikhathi noma ngesona. Angibophile lawo magama, angikwazi ukwenza okunye. Kufuneka ngishumayele, ngiliphile izwi engilishumayelayo. Ngishumayele ngiphile impilo engcwele. Ilokho na uNkulunkulu akulindele kuwe. Shumayela izwi kuyisikhathi noma ngesona. Siyambonga uNkulunkulu wethu osithandayo, osinika izwi ukuba silikhulume. Khumbula izolo ngikhulume ngomunye owayengifonela ubaba umfundisi. Athi isonto namhlanje insibande ngiblenkile ngicela ungiphe izwi. Hayi namhlanje bazalwane, izwi sinalo ngemkhuleko yenu. Izwi asinalo ngoba nesikhulekile. Sicela imkhuleko singabefundisi. Nawe kungena umfundisi, makuphuma izwi emlonyeni wakho, liphume liyinkemba lisika nhlangothi zombili. Liphume liyinkemba esiza abantu abadinga inkemba. Izwi likaNkulunkulu engiyisithunywa ngalo esiboshiwe ngamaketanga ukuze ngikhulume ngesibindi ngalo njengokuba kufanele ukuba ngikhulume. Hayi ngiyakhuluma ngesibindi, uyangisiza uNkulunkulu kakhulu. Kufanele ngiqhubeke ngikhulume ngesibindi. Uthukuthele mawuthukuthele, ungizonde mawungizonda, ungibulale mawungibulala, usheshisa indlela yami eya ekhaya. Kodwa nje asilikhulume ngesibindi ivangeli. Ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Oh, lingamandla kaNkulunkulu. Hayi, awuthi ngibonga abaseRoma 1:16 ngokuba nginamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulona loyo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki, ngokuba ukulunga kaNkulunkulu kwambulwa kulo, kusho ivangeli, kuvela ekukholweni kuyise ekukholweni, njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uzokuphila ngokukholwa. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela sithandaze. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu onomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Sisizeke singabi ngabaluzwayo sizikhohlisa. Sisize Nkosi silizwe silenze izwi lakho. Khulekela bonke abagulayo manje ngithi ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, mabaphiliswe. Ngithuma izwi lakho elinamandla njengobushilo kwiHubo 107:20. Wathi uthuma izwi lakho libaphilise. Izwi lakho lidabula amanzi, lidabula umlilo, ligijima ngaphezulu kombane. Liphilile, linamandla, libukhali. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi aluwenze umsebenzi kunoma ubani oyilalele lenkonzo, ngiqalekise imimoya amadimoni amandla obumnyama awanasabelo. Siyakubonga Nkosi ngakho konke. Khulekela basemkhosini banabo Nkosi, baqinise ubapha amandla. Ngikhulekela ke Nkosi abaletha abantu, basize Nkosi ngalesi strategy zabo abayisebenzisayo, babaletha abantu, ubabiyele ubagcine bangakhubeki bangalimali, bagcine ubalondoloze nabantu ababaletha bangaphumi. Ngegama elinamandla leNkosi uJesu, khulekela umoya wama-emojis ngiyawuqalekisa manje. Ngegama leNkosi uJesu awuphume lo moya kule group, awuphume lo moya ekhaya lezwi. Abantu abayeke ukwenza ama-emojis ngoba sesizwe kaningi amadimoni esho ethi into yawo le. Basize Nkosi abantwana bakho bangabi basize Nkosi kuba abantwana bakho babe strong, abantwana bakho bangadlali imimoya namadimoni. Ngegama elinamandla leNkosi uJesu, baphilise ubagcine, bakhululwe kumoya wama-emojis, bakhululwe kumoya wamadimoni. Ngegama elinamandla leNkosi uJesu, nalabo abangaxolisi bewafakile bafundise ukuxolisa, bafundise Nkosi ukufunda ukuwayeka ukwathumela, bawayeke ngoba bona umsebenzi wakho. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele, uJesu Kristu inkosi. Nibe nosuku oluhle, nilizwe nilenze
nikuzwe lokhu umoya kushoyo ebandleni bese uyakwenza uzophumelela. Baba uNsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.